Udumo kuNkulunkulu kwephezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Bese ngeke ngibingelela ke ngoba bengisukuma ngamukela ubaba uNhlenyana. Musa ukukhanyisa lapho siqinisele lapho. Bela phansi ukuthi kuyabhekana khona. Siyabonga ngicabanga sehamba kahle. Sisazama ukufunda ngolungu. Ngicela ukusho ukuthi uma sesi-live ku-YouTube ayikho inkonzo eqhamuka sekushunyayelwa ungazange kudunyiswe, ungazange kuthulwe. So-ke ngiyabona o-MC abafuna ukuzana. Ngonitshela uma sesiqala sesenza live inkonzo zonke zizozala. Ngoba phela kufanele ibe live ingaqhamuki sekushunyayelwa nje sengathi akuthulwa kuleli banga. Kanti kuyathula. Ayikho live njengamanje mangiphuma la sobe sengi-uploada ingeneke ku-YouTube. Kodwa ayikho live, kodwa iyarekhoda. So ngonitshela mase si-live, hayi mase si-live ke bese kucoshwa yonke into eyenzakalayo ngoba abanye bazobe behlezi emakhaya befana nathi ngoba nihlezi nje belilalele ngaso leso sikhathi izwe. Manganitshela nje ukuthi ihambe endaweni eyiningi kabi eziphesheya koNdiya nobani wakwangenzela babujali la no YouTube ugijima khona. Lazilalelwa khona iy'nkondlo noma ngisho njalo uYouTube usemhlabeni wonke lapho zilalelwa khona lezi iy'nkonzo. Umhlaba uhambe kakhulu nibezwileke nabanye abazalwane babefakaza bethi babonile igama elithi ikhaya lezwi ligcwele umhlaba wonke ilokho okwenzakalayo. So kuzodingeka nathi uma sihamba siyiphathe lento lesi stand lesi ukuze noma phela sikhona sisixhume. Umama ngiyathemba ukuthi uyabuka ngoba uyena uzobe se-operate abone ukuthi kuyenzeka. So kulula bona kuhluphi ukubeka kanje bese uyihlalele lapho njobe ihlalele nje ngenhlanhla-ke thina la uNkulunkulu akasiphambi kwabo efundisa abehlabeni kwe-stage uyahlupheka ukhamera lokho egijima nomfundisi. So-ke la siyama nje kuphela sidedele izwi lenkosi uNkulunkulu akhuluma asebenze. So lokho-ke kwenza i-advantage yokuthi-ke into eyenzakalayo-ke ucameraman angahlupheki. Kusho ukuthi-ke ngisibalekela nje i-stage abantu abami hayi niyeza kuso. Ngaphandle manithi-ke ngifuna inkonzo ingaveli ibe iqinise ebantwini ayike nohlala nilapho phansi. Namanje-ke noma sengisho sengila lutho bayangizwa ngoba kusho ukuthi asizoyijikisa sibhekise kubantu ngoba phela manje indlu empty ngenxa yobukhulu bethu kanti indlu ayikho empty. So-ke yayibona into engisho. So ziningi izinto kufuneka sizifunde sizenze
Angidluleke ngisho imemezelo ngesonto elizayo ukuma kwenkosi oba nenkonzo yokushisa ekufanele ibe namhlanje, kodwa-ke mhlawumbe angazi uma sesibe nezindili singashumayeli ngayo ngenxa yokuba nempahla eziningi. Ake silungiselele ibe ngesonto elizayo ngoba phela kusemqoka ukuthi kushunyayelwe izinto ey'tholakale ngendlela engafanele. Mhla ka-3 October siney'nkonzo zabefundisi zizinsuku ey'ntathu, 3, 4 nomhla ka-5. Sesine-website baba umfundisi uJali ngezwa ukuthi ulekelelana nolihle ivangeli Khoza oseThekwini, uJali use-Pretoria, i-technology ihamba kanjalo. Kodwa-ke sesithengile i-website, sine-website www.ENtabeni.Theme Kuyabonelelwa.org. Igama elilodwa amagama amancane, www.ENtabeni.Theme Kuyabonelelwa.org. Asimfaki ku-chat bese uyangena kwi-website ingesiZulu ukuze bonke abantu bangabi nenkinga. So-ke sisazifaka izinto eziningi nenkonzo, ngiyathemba zizogcina zingena zonke khona. Kusho ukuthi kuzogcina sekulula nje ukungena ku-website uthole inkonzo oyifunayo. Sisazozifaka ezinye, khona nemikhuleko Romans 10:9 bakhona kuyo le website, nememezelo zikhona, sezikhona nje inkonzo zabefundisi. So kasiyisebenziseni lento, kodwa ukukhulu engizokucela ake si-subscribe ku-YouTube. Hayi usubscribe you don't pay, kodwa khona ibutton esi-subscribe bese uyasubscribe. Njalo inkonzo uma ingena kufana ne-message kuwe, khona ithoni ozoyizwa sekungena inkonzo. Engikholelwa ukuthi uma sesi-live, masiqala siba live usuyanotifywa wena la ukhona, hawu siyaqala inkonzo bese uyakwazi ukuthi uyayilalela. But kubiza ukuthi usubscribe. Ake subscribe-ke ku-YouTube uma ulalela inkonzo, ucindezele leya button ka-subscribe ukuze sibe baningi esisubscribe-ile. Ngifisa ukufunda leli zwi, ngilifunde nje bese ngiyadlula. Ngilifunde nje bese ngiyadlula. Ngilifunde ngimtshele noma ngilifunde ngangitsheli. Ngithanda ngimtshele. Nogcina senilizonda izwi. Izonda izwi. Mahubo 147 verse 10 no verse 11. Mahubo 147 ngizolifunda nje kuphela bese ngiyadlula ngezwi losuku. Lithi akathokozi ngamandla ehashe, akajabuleli imilenze yomuntu. uJehova uyathokoza ngababesabayo abathemba umusa wakhe. Ababekhona-ke enkonzweni esiphuma kuzona bayangizwa ukuthi ngithini. Hayi bayangizwa, angizosho lutho. Sesiyadlula-ke siya ezwini lanamhlanje. Sisaqhubeka nayo inkonzo yethu ekhuluma ngegama lebandla entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Ngiyacela ukuthi sikhuleke. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka, siyabonga. Siyacela ukuthi ube kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele, ukhulume izwi, usebenzise lo mzimba, ukhulume lokho umoya ongcwele othanda ukusho. Sisizeke thina silalele bese siyenza. Egameni lokufela wethu uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Angimzwanga uJesu Kristu inkosi emva komkhuleko. Ngicabanga ukuthi ngenxa yaleli lizwi engilifundile Mahubo 147 verse 10 no verse 11.
Awungenxa yaleli esibafundisa uvele waphela uJesu Kristu inkosi. So kula-ke u-Isaiah chapter 2 verse 2 kuya ku-3 noMikha chapter 4 verse 1 kuya ku-2 lokuthandayo izwe elilodwa elifanayo. Part 5 lo kwenkonzo igama lebandla. Sizokhumbula lezi inkonzo iqale ngomhla ka-10 June ngomhla ka-11 mhla ka-10 June kwavulwe umhla ka-11 saqala ngo-part 1. Ngiyacabanga noma ngingazi ukuthi alikho igama lebandla ongashumayela iy'nkonzo eziwu-5 zingakapheli. Mangigesa nje, if my guess is good, soze sifike ku-part 10 sikhuluma nje ngegama lebandla. Angazi noma likhona leli igama lebandla elinentshumayelo engaka. Nizokhumbula-ke sikhumbuzane ukuthi umsebenzi uqale ngo-2011 ubizo luka-2010 kubhaliwe futhi lapha kuwebsite lokhu uzokuthola. Khona izinto ey'ningi lapha sebezenzile obawudala. Uqale ngo-2010 ubizo ngaqala umsebenzi ngo-2011. Ngathi mangikhulekela-ke igama lebandla uNkulunkulu wathuma umntwana wakhe eThekwini wanginikeza la mavesi. Wona-ke sodila nawo. So simqele u-Isaiah 2 verse 2 kuya ku-3 ofana noma 4 Mikha 4 verse 1 kuya ku-2. Bese siyaqhuma-ke siya kula amanye amavesi amabili ngoba izincwadi ezimbili lezi zihamba kanye kanye ngoba lezi ncwadi eziwu-4 zizonke, kodwa kufanele ukuthi izintathu ngoba ezimbili ziyafana. Igama lesoqala ukufunda ku-verse 2 kuya ukuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba, iphakame kunamagquma, nezizwe zonke ziyagobhozela khona. Abantu abaningi bayohamba bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova, endlini kaNkulunkulu kaJakobe uyakuzifundisa izindlela zakhe, sihambe emkhondweni yakhe, ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi kaJehova eJerusalema. Sigcina-ke khona la uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Ngithemba le nto iyasebenza. Ku-part 4 sigcine sikhuluma ngalawa mazwi ka-verse 3 athi uyakuzifundisa izindlela zakhe, sihambe emkhondweni yakhe. Ngiyayibona le nto izoba nomsindo. Ngayikhala kakhulu kangaka izongena la ku-WhatsApp. Shuthi ngiqiniselele. Ngithe ku-part 4 sigcine sikhuluma ngamazwi okugcina laphaya noma landela okugcina ku-verse 3 athi uyakuzifundisa izindlela zakhe, sihambe emkhondweni yakhe. Kusho ukuthi namhlanje-ke siqhubeka nolayini wokugcina othi ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Ayike la ngathi sizohlala la. Umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Asiqale-ke siphendule umbuzo othi yini umthetho? Yini umthetho? Ngoba kusemqoka ukuthi siwazi umthetho. Uyachazwa umthetho kuGalatia chapter 3 moqala ku-verse 23. Lithi kepha kungakafiki ukukholwa sasigcinwa phansi komthetho, sivalelwe kuze kufike ukukholwa obekuzokwambulwa. Njalo-ke umthetho sewaba ngumlayo wethu ukusisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa. Kepha-ke sekufikile ukukholwa, asisephansi komlayo. Umthetho wenzelwa ukugcina abantu bangone kuze kufike ukukholwa. Umthetho ubusibiyela ukuthi singasenzi so. Ngeke sithi abantwana bakwa-Israyeli bodwa, ngoba nomuntu ongakholwa ugcinwe umthetho. Umthetho uthi ungadlwenguli. Uyasaba umuntu ongakholwa ukudlwengula ngoba umthetho umenze njani? Umgcinile. Uma ephula lo mthetho uyaboshwa.
So umthetho ugcina umuntu ukuze kufike ukukholo. Lithi izwi umthetho ungumlayi ngoba uyasilaya, uyak-advise, uyakutshela yenza lokhu ungakwenzi lokhu kuze kufike ini ukukholo. Lithi izwi lenkosi mase kufika ukukholo, umthetho ulotshwe enhlizweni ngoba phela umuntu usuke senomoya ongcwele. Umoya ongcwele okhuluma kuwe. Ukusinda komthetho awukuzwa ngoba kuyazenzekela kuwe ngoba kukuwe ukuthi ungayenzi into embi. Then you don't feel the pressure yomthetho ngoba umthetho awusekho. Yingakho-ke lithi uverse 25, kepha-ke sekufikile ukukholwa asisephansi komlayo. Ngoba umthetho ungumlayo, umthetho ukuthatha ukulethe kuKristu. Kahle uma usubheka kukhulu kabi ukuphenduka nokusindiswa komuntu ongakholwa, komuntu ongawuhloniphi umthetho. Ngoba lowo muntu uhlaza, lowo muntu uyedelela, lowo muntu akanandaba, ukholwa ngento eqhelelene nayo. Umuntu isikhathi esiningi uzakholwe ugotshwa umthetho bese kuba lula ukugotshwa ivangeli. Yingakho-ke lithi izwi lenkosi umthetho ungumlayo osithatha usise kuKristu. Umthetho usidinile savalelwa kuze kufike ukukholo okuzokwambulwa. Ngilithanda-ke igama lokuthi okuzokwambulwa ngoba abantu abangakholwa akusikho ukuthi bakholwa ngoba bebudedengu, abakholwa ngoba kwambulekile kubona. Kuyambulwa ukukholwa. So-ke thina kufuneka simbonge uNkulunkulu owasambulela. Nathi umpostoli Paul mangaphazame chapter yokuqala kuGalatia athi uNkulunkulu wamkhetha kwasesiswini sikamame kodwa waphila engahambi ngendlela efanele, okwathi sekwambuliwe ukukholwa wabizwa akabuzananga nenyama negazi ngoba iyambulwa lento. So-ke thina kufuneka simbonge uNkulunkulu ngoba yambuliwe. Yingakho uzwa abantu ekhaya lezwi athi umuntu bengithi ngiyakholwa bengingazi kanti kufanele ngiqale phansi. Sekwanjani? Sekwambulekile. Noma ufunda-ke ndodana lolahleko kusetshenziswa igama elicishe lifane, lithi izwi lenkosi sekusile kuyo. Yathi kambe bangaka abaqashwa bakababa abanokudla mina ngihlupheka lana. Ngoba kufika lesi sikhathi sokuthi kuse makungakasi ayikho into zoyenza. Thina ukuthi sikhuleke kuphela simkhulekele lo muntu ngoba kufanele kuse, kufanele kwambulwe ukukholwa. Lithi-ke lelizwi kepha kungakafiki ukukholwa sasidinwa phansi komthetho, sivalelwe kuze kufike ukukholwa obekuzokwambulwa. Njalo-ke umthetho sewaba ngumlayi wethu ukusisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa. Asilungisiswa ngomthetho, silungisiswa ngokukholwa. Kepha-ke sekufikile ukukholwa asisephansi komthetho. Umusho-ke esikhuluma ngawo yiwo lo othi umthetho uyakuvela eSiyoni. Sesiyawu-understanda-ke ukuthi yini umthetho manje. Igama-ke lebandla elithi ENtabeni Yendlu KaJehova Kuyabonelelwa. Sesiyazi ukuthi-ke sikhulumile ezikhozweni ezidlule. Intaba iSiyoni. Indlu iJerusalema, intaba okuthiwa Mount Zion. Indlu iJerusalema. So-ke umthetho lithi lelizwi lomusho esubhekayo, umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Ngamafushaneke sisazogxila kakhulu la. Uma kuthiwa umthetho wavela eSiyoni, ingoba abantwana bakwa-Israyeli behamba ehlanu uMose wakhuphuka intaba yaseSiyoni wayonikwa umthetho. Kodwa ukufika kukaJesu ethulula umoya ongcwele eJerusalema ngosuku lwePentekoste kwezwakalizwi. Izwi livela eJerusalema kodwa umthetho uqhamuka eSiyoni. So thina-ke njengegama lebandla sizihlanganise zombili lezi zinto. Entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa, eSiyoni, eMount Zion kaJehova okuyiJerusalema indlu Kuyabonelelwa. So-ke umthetho uvela entabeni, izwi livela eJerusalema, izwi livela endlini kaNkulunkulu.
Ngakho-ke umthetho ungumlando, iwona uvele entabeni, kodwa izwi livele eJerusalema. Kudineke engqondweni yakho lokho, kudine ngoba sizolokhu sikusebenzisa kakhulu. Ikona okungigogodla walomusho ukuthi umthetho uvela kuphi. Umthetho-ke usungumlayi wethu osithathayo osisa kuKristu ukuze silungisiswe ngokukholwa. Masikukusaneke ukuthi umthetho wavela kanjani entabeni, nokuthi-ke izwi livela kanjani eJerusalema endlini kaNkulunkulu kaJakobe. Sengikusamarayizile kodwa funa singene khona kuqhileke. Mawuvula izwi lakho lenkosi ubheka uExodus 19 la iqala khona indaba yentaba iSiyoni, noma-ke la kuthiwa iSinayi, Mount Sinai. Ngenyanga yesithathu emva kokuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, bafika ehlane laseSinayi, bamisa bahlala phambi kwentaba. Ngamanye amagama, ibandla lifaniswa nabantwana bakwa-Israyeli. Kuyaphoqa ukuthi lihambe ibandla lifike lihlale phambi kwentaba, lifike lihlale phambi kweMount Zion, ngoba ilapho lakuqhamuka khona umthetho. Emva kokwaqhamuka umthetho, uzosithatha umthetho usise kuKristu, la kuzovela khona izwi okumthetho ngumlayo. Kwazi ukuthi sinegama eliyigolide kangaka. Yazi leli gama liyangimangalisa. Olidawuthayo noma obelidawutha ukuthi lavela kuNkulunkulu ngeke alidawuthe kusukela manje. uMose-ke wakhuphukela kuNkulunkulu, lisho njalo eExodus 19. Mose wakhuphukela kuNkulunkulu uJehova esentabeni. So uNkulunkulu wayesentabeni. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi namanje sihamba naye entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Mawufuna uNkulunkulu kufanele singabi namahloni sikutshela ukuthi woze entabeni. Lithi uNkulunkulu wamemeza esentabeni wathi, yisho kuyo indlu kaJakobe ubatshela abantwana bakwa-Israyeli uthi, nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe, nokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi nganisondeza kimi. Kulama verse awu-2, uverse 3 noverse 4 ka-Exodus 19. Namhlanje-ke sizokhuluma ngendlu. Kunama-points awu-4 ke ngiwaphinda. Yisho kuyo indlu, point number 1, kaJakobe ubatshela abantwana bakwa-Israyeli uthi, verse 4, nibonile, that is point number 2 esingeke sifike kona namhlanje. Nibonile lokho engikwenzile kwabaseGibhithe, nokuthi, point number 3, nganithwala ngamaphiko okhozi. Point number 4, nganisondeza kimi. Angiyazi ngelitho mayelejwelele. So namhlanje sokhuluma ngendlu. Mayiphinde sipithuka uNkulunkulu sikhulume ngokuthi nibonile engikwenzile kwabaseGibhithe. Siphinde sikhulume ngokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi, bese sidina ngokuthi nganisondeza kimi. Sizobe singakaqedi ukuthi umthetho watholakala kanjani entabeni. Yikho ngithi hayi ngathi siyakude naleli verse. Siyakude naleli gama. Kufuneka-ke si-understande indlu njengoba kuyithi labo esibizwa kanjalo. Entabeni kaJehova kunendlu kaNkulunkulu okubonelelwa kuyona. Entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Sikhuluma ngendlu-ke namhlanje. Angazi noma nangayo sizoqeda yini. Indlu-ke yibandla indlu. Kodwa funa siqonde ukuthi uNkulunkulu akahlali ezingqondweni lezi. uNkulunkulu makuthiwa usebandleni ijulile-ke. uNkulunkulu kuthiwa ibandla elithize lihamba noNkulunkulu. Kusuke kungashiwa abantu bonke abalelo bandla ukuthi banoNkulunkulu. Kusuke kushiwa umholi walelo bandla ukuthi uhamba noNkulunkulu. Ngoba uyena ungumkhulumeli wabantu kuNkulunkulu, uyena futhi uNkulunkulu amsebenzisayo ebandleni ukukhuluma. So ibandla uma kuthiwa lihamba noNkulunkulu
kusuke kusho umholi walo ukuthi uhamba noNkulunkulu. Uma kuthiwa uNkulunkulu akasekho ebandleni elithize, akusingoba abazalwane bakhona abayizoni, cha, kusho umholi akasenaye uNkulunkulu. Ngethemba ke niyibamba leyo. So umholi uyikho konke. Sike sakhuluma ngale kwesambulo ngokuthi ukhona ingelosi zebandla befundisi. Khona isibani sebandla, khona uthi lwesibani ibandla, isibani umoya ongcwele. So ke uJesu uhamba phakathi kwezinto zezibani ezisikhombisa, esandleni sakhe uphethe izinkanyezi ezisikhombisa. Izinkanyezi abantu abaholi bamabandla akholwa nakhonza uJesu ngeqiniso. Ngoba umholi ongakhonza uJesu ngeqiniso, umholi othwele, ohamba inyanga, akekho esandleni sikaJesu. Esandleni sikaJesu sokunene kunezinkanyezi eziwu7, meaning 7 usho ukuphelela. Wonke amabandla noma ngaba u20 noma abe1000 noma abe isigidi, mayikhonza uJesu ngeqiniso aphelele kulo7. Bese kuthi onke amabandla noma ngaba 1000 aphelele kwizinto ezisikhombisa zebandla. Bese umoya ongcwele ungumlilo noma uyisibane. Ngoba umoya ongcwele uyizwi, uJesu uyizwi elithi iHubo 1:19 verse 105. Uyisilizwi likaNkulunkulu liyisibane enyaweni zethu ukukhanya endleleni yethu. So ke uma ke uJesu ehamba phakathi kwezinto ezisikhombisa, uhamba phakathi kwamabandla wonke phelele. Ngakho ke sibukele ibandla. Masibuka baseKorinte bokuqala chapter 3 verse 6-9. Mina ngatshala lana kwakunabantu ababebanga, ngoba namhlanje basabanga. Kukhona abazalwana abathi mina ngingoka Apollo, bese bakhona abathi mina ngingoka Paul. uPaul ecacisa ke le ndaba uthi mina ngatshala, uApollo wanisela, kepha uNkulunkulu wakhulisa. So umfundisi unomsebenzi wakhe ebandleni. uPaul uthi watshala, uApollo wanisela. Njalo ke verse 7, notshalayo akalutho noniselayo akalutho, kodwa uNkulunkulu okukhulisayo owutho. Ngoba usiyazi singabalimi, unganisela izithombo zakho noma imbali zakho njengoba umtsibando uthanda imbali. Uma uNkulunkulu engazikhulisi zizosha ziniselwa. So otshalayo noniselayo uthi uPaul abalutho, owutho ilokhulisayo osekutshaleni. So ke kusho ukuthi thina njengabefundisi, umfundisi owakuzala kwelikamoya wakushumeza waphenduka, uyena owatshala. Bese kuthi okukhulisayo umoya uyanisela. Kodwa hayi ngoba ekukhulisa, ukhuliswa uNkulunkulu, yena okwakhe uyakunisela, ukunika amanzi, ukunika izwi elizokukhulisa. Njengabantu abaningi ekhaya lezwi abanamabandla abo, usho ukuthi ngenzani mina? Ngiyanisela lokho kwatshalwa abanye abefundisi. Verse 8, so akukho ukubanga athi umuntu ngingokabani mina ngokabani mina, asingabangi, kodwa sonke singabakaNkulunkulu. Ngichaza ini? Indlu. Verse 8, otshalayo noniselayo bakunye, kepha lo nalo uyakwamukela wakhe umvuzo ngokomsebenzi wakhe. So akekho umkhulu otshalile noniselayo. Mhlawumbe ngathi mayithanda owatshala ngimkhulu mina ngoba ubengekanisele lo ngingatshalile. Cha, umkhulu ngokutshala. Ngoba kuba uNkulunkulu akasikhumisanga leso sithombo, ukutshala kwakho kuyize. So yikho ke uPaul bayafana, utshalile noniselayo, it's one and the same thing. Okukhulisayo uNkulunkulu osemqoka. Otshalayo noniselayo bakunye, kepha lona lo uyakwamukela wakhe umvuzo ngokomsebenzi wakhe. Verse 9, ngokuba thina
libambeke manje. Sizisebenzi kanye noNkulunkulu. Nina ninsimu kaNkulunkulu nesakhiwo sikaNkulunkulu. Nanso-ke leqhamuka khona-ke manje indlu. Nisakhiwo sikaNkulunkulu nensimu kaNkulunkulu. Thina sonke thina abanye sizisebenzi. Khumbula-ke ngichaza ini indlu kaNkulunkulu. Indlu kaNkulunkulu yibandla. Kodwa nansi into ofuna ukuyigada. Makuthiwa ibandla akushiwo noma ubani osebandleni. Ushiwo umuntu oniselekayo. Ushiwo umuntu okhulayo. Hayi umuntu ofana nebhala webhalo. Ibhala mawuliqhuba ulibeka la lizolinda uzulisuse mawungalisususile lohlala kuze kuye uJesu. Ngamanye amagama kunabazalwane obashiya ngesonto babeke la yoze ubuye nesande ezayo bala obashiye khona azafunda iBhayibheli akaze aphuleke. So lo muntu ke akayona ingxenye yesakhiwo sikaNkulunkulu. Khona umzalwane ophile esonweni, lo mzalwane akayona ingxenye yesakhiwo sikaNkulunkulu. Angaba sentabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Njengoba kube khona nezibi ebaleni la ebhekeni kufanele ziclean, so kunjengezibi nje ukhulu wesihogo. So ke indlu kaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu abaniselekayo, okungukuthi izwi likaNkulunkulu liyasebenza kubona. Uma lisebenza izwi likaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu bayisakhiwo sikaNkulunkulu bayini. Asiphendule umbuzo ukuthi ke yakhiwa kanjani le ndlu yokomoya esentabeni kaJehova na? Yakhiwa kanjani? Ngoba ilona loyo phakathi kwethu kufanele abe ingxenye yalesi sakhiwo. Siyathola-ke uyasicacisela umpostoli uPetro oqala chapter 2 verse 4. Uthi sondelani kuyo, usho iNkosi uJesu. Sondelani kuyo iyitshe eliphilileyo eliqanjwe ngabakhi, kepha uNkulunkulu likhethekile liyigugu. Nansi inkinga-ke. Sondelani kuJesu uyitshe eliqanjwe abakhi. Obani abakhi? Abakhi abafundisi. Khumbule usitheni kuvesi 9 wabaseKorinti. Sizisebenzi kanye noNkulunkulu, nina nensimu kaNkulunkulu nesakhiwo. Kusho ukuthi singabakhi sakha lendlu kaNkulunkulu. Kodwa kunabakhi abalinqabayo lelithi elinguJesu. Niyakwazi? So ke sondelani kuyo inkosi itshe eliphilileyo enqatshwe ngabantu, kepha uNkulunkulu likhethekile ligugu. Verse 5. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngayo uJesu Kristu. Manje manikhona-ke nimele ukuba nakhiwe njengamatshe aphilileyo ngoba nisondele ekutheni eliphilileyo linguJesu. Kubiza ukuthi ufane nalelithi ngoba awukwazi ukwakha indlu usebenzisa ii-blocks ne-steel. Mawakha ngama-blocks uzowakha ama-blocks uzuqede. Mawusebenzisa i-steel usebenzisa i-steel. Nazi iy'tini zihlukene. Khona esiyi-face brick, khona esitelwayo. So kufanele sifane nalelitshe elinqatshwe ngabakhi, elinqatshwe ngabantu kodwa likhethekile kuNkulunkulu. Ngoba lendlu ayizukwakheka mayakhiwa amatshe angafani nalelo tshe, ngoba liyinhloko yegumbi. Ngakho-ke masakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo. Ukunikela ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kwenza ukuthi wena ukwazi ukuba yitshe eliphilile elifana netshe linguJesu. Kodwa kufanele unikele ngeminikelo eyamukelekayo. Ake ngiphinde futhi kuverse 5.
nakhiwe njengamatshe aphilileyo nibe yindloko moya kuKristu okungcwele ninikele ngemhlatshelo yomoya amukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Le mnikelo mayamkela uNkulunkulu siyinikela through uJesu, siyinikela ngaye uJesu. So ke manje sekusemqoka ukuthi siqonde le mnikelo ngoba uzohlala ungayinikeli kanti usenkingeni. Iqonde uyi-understand le mnikelo. Number 1, inhliziyo nomoya. Inhliziyo nomoya. Inhliziyo imele isoul, umoya spirit, your soul and spirit. Lezi zinto ufuna uNkulunkulu zinikelwe. Ingakho ethi uJesu kuMatthew 22, wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, meaning ngomphefumulo wakho wonke, kodwa ngayo yonke inhliziyo yakho, bese kugcizelela nanga wonke umphefumulo wakho, nanga yonke ingqondo yakho, ingqondo imele umoya, bese nanga wonke amandla akho sikuthola kuLuka. Inhliziyo nomoya kufanele kunikelwe. Usho njalo kuDavid kuHubo 51 verse 17. Iminikelo kaNkulunkulu ingumoya owaphukileyo. Inhliziyo eyaphukileyo nedabukileyo uNkulunkulu awuyikuyidelela. Uma ungumntwana kaNkulunkulu wohlala unikela le mnikelo. Nikela umoya wakho odabukileyo, nikela inhliziyo yakho eyaphukileyo. Ngoba uNkulunkulu akayideleli le mnikelo. Iphinde verse 5 ka1 Peter chapter 2. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo nibe yindloko moya kuKristu okungcwele ninikele ngemhlatshelo yokomoya yamukelekayo. Sikhuluma ngayo ke manje le mnikelo. Number 1, inhliziyo nomoya. Okwesibili, nikela umzimba wakho, unikele nezitho zomzimba. Iyona ke le mnikelo uNkulunkulu ayifunayo. Mawunikele le mnikelo uNkulunkulu uzokubusisa, uNkulunkulu uzokufaka ezulwini lakhe. Ngoba uzokwakheka ube yindlu yokomoya. Ake sibuke ukunikela umzimba, sengikhulumile ngokunikela umoya nomphefumulo ukuthi iminikelo uNkulunkulu angayideleli uma unikela ngokukhala nangokudabuka. Base Roma 12 verse 1 and 2 uthi ngakho ngencenga bazalwane ngokubele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu okuqonda. Umzimba uNkulunkulu ufuna siwunikele. Kunalento esho abantu abathi uNkulunkulu akanandaba nomzimba ufuna inhliziyo, baphikisa lelizwi. Bathi awenza noma yena ethanda ngomzimba, uNkulunkulu ufuna inhliziyo, amanga la. Uthi uNkulunkulu masinikele imizimba yethu umnikelo ophilile ongcwele othandeka kuNkulunkulu ukuze ukukhonza kwakho kube ngokuqonda. So umuntu onganikelile umzimba wakhe akakwazi ukukhonza ngokuqonda. Ukunikela umzimba ukungavumi umzimba wakho ukwenza izinto ongazithandi, ukungavumeli inyama yenza izinto ongazifuni. Ukunikela umzimba wakho ukungagqoki into ethandayo kodwa ukugqoka njengoba amaHubo 147 verse 10 and 11 esho ukuthi uNkulunkulu akayifuni imilenze yomuntu. So ke ukunikela umzimba wakho ukudela ubuwena ekudaleni uNkulunkulu wamuhle kodwa ubuhle bakho ubusebenzisela udumo likaNkulunkulu. Ngakho ke bazalwane ngiyancenga ngobubele bukaNkulunkulu kuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu kokuqonda. Akakwazi ukukhonza ngokuqonda umuntu ongawunikeleli umzimba wakhe. Athi verse 2 kaRoma 12, ningalingisi lelizwe kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. So ke kudinga ukuthi ingqondo kudinga ukuthi isimo somzalwane siguqulwe. Ukuze siguqulwe kufanele kuqala ingqondo ngoba ingqondo mayingaguquliwe ingentsha ngeke umzimba ushintshe. Ingakho ngithe ngiqala ngaleli lizwe engiqale ngalo sashintsha isimo ngaphakathi.
Mawunkulunkulu engikhumbuza ngoqala ngalo nje ngifunde ngingasho lutho. Ngiyamthanda uverse 11 wakhona, 11 osho uthi uNkulunkulu uyamthanda omesabayo. Umsabayo kanjani? Owenza izwi lakhe. So kusho ukuthi ufuna ngikufunde leli verse ngize ngibone ukuthi senamsaba uNkulunkulu. Angithi ngiyeza ukuthi ngize ngibone hayi ngitshele kodwa kanjani ngibone ngani ngiyithele. So ke ingqondo efanele ishintshwe mayingakashintshwe ingqondo. So sisebenza ingqondo njengamanje ukuthi ihubo 147 lisebenze. Uma ingqondo ingathintiwe ngeke kwenzeke. So kudinga ukuthi ingqondo iguqulwe, ingqondo ibe yintsha ukuze umuntu akwazi ukuhlola isidingo. Kusho ukuthi sihluleka ukuhlola okuyintando kaNkulunkulu because ingqondo yonakele. Ingqondo yonakele umuntu ekhula. Izolo besilapha edlangezwa kune SCO Students Christian Organization bengicelile ukuthi ngibe nezwi khona. Sikhulumile sithintile kancane indaba yokuguqulwa kwengqondo. Ingqondo iyona okufanele iguqulwe. Bengicacisa ukuthi ingane mayisencane from the young age ize ibe mhlawumbe could be any age 21 or so. Usuku umuntu esazifuna ezama ukuzithola trying to get his feet ukuthi mina ngubani ngime kuphi ngenzani. So uhambe ngqubuleka nje. So ke ngesikhathi ehambe ngqubuleka kwenzakalani? Ulingisa izwe, ulingisa lo, alingise lo. Khona ingane encane ngikhumbula ingane umzukulu kaHlengiwe Mthetho esakhula emncane kwakuthiwa ubani uMshumayeli ngoba wayethanda ukulingisa mina Shumayeli mangizwa wayekhulekela nezingane ezincane ebayimini. Ngathi manje ingane iyazifuna iyazidinga ayizazi ngizama ukuchazelela igama ukuthi ingane ilingisa noma ubani. So ke ukhule walingisa lo mhlawumbe kunomuntu ku-TV omthandayo wamlingisela. So ziningi izinto zenzile but sekufika isimo manje sokuthi kuqulwe lengqondo ikulufwe ifakwe i-screwdriver ibe yilento efunwa uNkulunkulu bese sibona emzimbeni thina ngoba sikwazi ukubona ngaphakathi. Lithi ke ningalingisi leli izwe kodwa kuqulwe isimo sizoguqulwa only and only if your mind is renewed. Kufanele ingqondo ibe yintsha bese uyakwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. So ke kubuyela leli gama elithi ukukholwa kuyambulwa. Makungambuliwe ngeke iguquke ingqondo. Mayingaguqukile ingqondo isimo sizushintsha sibe amahubo 147 verse 10. Sizohlala sinje ngoba sinjalo because ingqondo injani ayishintshiwe ayintsha. So ke kufanele siqale sinikele imizimba yethu bese ingqondo iba yintsha ukuze isimo siguquke. Usiyabona ukuthi ngibe ngishuthini mangithi engathi sizohlala sikhuluma ngendlu. Angithi sikhuluma ngokuthi phela wena uyitshe eliphilileyo kulendlu kaNkulunkulu esentabeni okubonelelwa kuyona. Uma ke uyitshe lakhe lendlu uzokwenza izwi. uNkulunkulu uyamthanda omesabayo. Ake siye kuRoma 6 sisuke kuverse 16 cabanga ukuthi iverse yokugcina mhlambe lele kakhulu bese siyayivala inkonzo yethu. Roma 6 verse 16. Anazi yini ukuthi lowo zinikele kuye ukuba nibe izindleko zokumlalela nezindleko zakhe enimlalelayo noma ezesono kube ngukufa noma ezokulalela kube ngokulunga na. Sisakhuluma ngokunikelana umzimba namalungu ngoba uma zinganikeliwe lezi zinto ekunzima qale sathini nikela inhliziyo nomoya
sesithi nikela umzimba namalunga. Mawunikele lezi zinto kuyimnikele yamukelekayo ukuze wakhiwe ube isakhiwo sikaNkulunkulu. Awukwazi ukuba isakhiwo sikaNkulunkulu unganikeleli inhliziyo nomoya nomzimba namalunga. Athi lo verse 16 waRoma 6, anazini ukuthi lowo enizinikele kuye ukuba nibe izingcezu zokumlalela nezingcezu zakhe nimlalelayo, noma maweze sono kube ukufa noma ezokulalela kube ngokulunga. Wayeke kuthiwa ezokulalela ngoba uNkulunkulu ufuna ukulalelwa. Kunesibusiso esimangalisayo ukuthi Deuteronomy 28 uthi uNkulunkulu umulalela nokulalela izwi lami. Kunesibusiso esinzima. Ufunde from verse 1 to verse 14. Ukulele nje kulaleleni. So yikho kuthiwa la uma uyinceku yesono uzoba ukufa, uma uyinceku yokulalela kuzobe ngokulunga. So nikela-ke umzimba wakho, ngoba kulo muntu ozinikele kuye uyinceku yakhe. Uma kungesono uzofa, kodwa uma ungeyokulunga kusho ukuthi uzophila phakathi. Verse 17 kaRoma 6, kepha makabonge uNkulunkulu ukuthi nina enanizingcezu zesono senilalele ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa kuyo. Senilalela ngani? Ngenhliziyo. Kukhona ukulalela ngendlebe bese uyadlula uyolalela ngenhliziyo. Mawusulalele ngenhliziyo kwenzakalani? Ubonala ngaphandle komzimba usuwenzile ubulalele ngenhliziyo. Kodwa abalalela ngendlebe akudluli ngenhlizweni. Kubizwa ukuthi-ke ulalele ngenhliziyo indlela yesifundiso onikelwa kuyo. Verse 18, nokuthi sekukhululiwe esonweni naba izingcezu zokulunga. Verse 19, ngikhulumisa komuntu ngenxa yobuthakathaka benyama yenu, ukuba njengalokhu unanikela izitho zenu zibe izingcezu zamanyala nezokungalungi kwaba ngokungalungi, kanjalo nikelani manje izitho zenu zibe izingcezu zokulunga kube ngokugcweliswa. Nikelani izitho zenu zibe izingcezu zokulunga kube ngokugcweliswa. Verse 20, ngokuba lapho niseyizingcezu zesono nani kukhululekile maqondana nokulunga. Lijulile leli verse. Ngokuba lapho niseyizingcezu zesono nani kukhululekile maqondana nokulunga. Yazi khona umuntu owazi ukuthi ngesonto kufanele ayihlalela phola aphumula angasebenzi, thenga iphephandaba afunde, mayifunda iphephandaba. Lo muntu loyo ukhululekile maqondana nokulunga ngoba akazi kufanele ayisontweni. So ukhululekile lithi lelizwi, ngokuba lapho niseyizingcezu zesono nanikhululekile maqondana nokulunga. Ikhula ingane ekhaya lingakholwa yazi ukuthi mayikhula kufanele iqome kumiswe iduku, bajabula abazali ngoba kunjani isiqomile izohamba ihambe ilotshola. Mayivakashela umuntu wesilisa iyazi ukuthi kufanele kulalwe ngandlelana engezoyichaza manje. Ikhululekile maqondana nokulunga ngoba ikwazi okunye kwenza icabanga ukuthi kuhle ngoba nabazali banjani bayakusapota. Yonakala indaba uma usunolwazi ngokulunga bese ungakwenza ukukhululeka unembeza ukuphumuza. So umuntu ophile esonweni ukhululekile maqondana nokulunga uzohlulelwa ngangonembeza wakhe, kodwa wena usukwazi okwakho ukuhlulelwa kukhulu. Yikho ethi Isaiah 55 uqala kuverse 6, mfuneni uJehova esenokuthola, mbizeni eseseduze umuba ashiye indlela yakhe. Nize kuJehova ngoba uyokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu, ngifuna lapho ujahela. So-ke ngamanye amagama, ngoba wena usunolwazi ngesono awukhululekile maqondana nokulunga, kodwa woza kuJesu uzokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu ngoba vele usuwazi okukhulu kodwa manje awukwenzi. Verse 21, ngaleso sikhathi nani nazithelo zini na esenini ezinhloni ngakho manje ukuba ukugcina kwalokho kungukufa.
iningi lethu siney'nhloni ngempilo esiyiphilile. Sinamahloni ukuthi ngake ngenza u-1, 2 no-3. Ngesikhathi wenza lo 1, 2 no-3, wawukhululekile maqondana nokulunga. Awuzame phela uphinde wenze. Ngeke ukhululeke, uzohamba ujeqeshe. Mawungene ehhotela nendoda yomuntu noma umfazi womuntu, uyombona ngene indoda, kanti ingene emehlweni akho ayikho ayingeni. Nalento ojoyenza lapho ngeke yenzeke. Yindaba na? Awusakhululekile maqondana nokulunga. Kubuye izinto esinezinhloni ngazo. Ngakho ungahlehleli-ke kulezo zinto. Verse 22, kepha manje senikhululiwe esonweni, nabangabakhonza uNkulunkulu. Ninazo izithelo zenu kube ngokungcweliswa ngasekugcineni ukuphila okuphakathi. Ngokuba inkokhelo yesono ngukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakathi kuKristu Jesu Nkosi yethu. Ngakho-ke nikela umzimba wakho. Inkokhelo yesono ngukufa, kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakathi kuKristu Jesu Nkosi yethu. Sonke-ke lesikhathi bengichaza indlu kaNkulunkulu kaJakobe, nokuthi niyiyo-ke nina indlu kaNkulunkulu kaJakobe, nokuthi yakhiwa kanjani, iziphi izinto okufanele sizinikele ezimthokozisayo uNkulunkulu. Inhliziyo nomoya, bese umzimba wakho nezitho zawo. Namhlanje-ke besithi umthetho uyakuvela entabeni. Izwi livela endlini. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sisazoqhubeka-ke njengoba ngishilo ngathi hayi leliya vesi lisaqala izinto ey'nkulu. Exodus 19 verse 3 no verse 4. Uthi yisho kuyo indlu kaJakobe ubatshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe, nokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi ngamsondeza kini. Sisakhuluma-ke ngaleli vesi, sisathinta nje indlu. uNkulunkulu mayisidina sizoqhubeka no-verse 4 sithi nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe. Asiguqe sikhuleke. Baba, egameni lomphelo uJesu ophilayo, siyaqhubeka uNkulunkulu wethu, siyabonga usicathulisa. Besingazi singalindele ukuthi kanti igama lebandla owasinikeza lona lijule kangaka. Besingazi ukuthi somangalelwa igama liyintshumayelo ephelele. Besingazi Nkosi, kodwa-ke uyasifundisa ukuthi sizazi ukuthi sikuphi, singabakhethile. Baningi babiziwe kodwa bayingcosana bakhethiweyo. uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathobeka phambi kobuso bakho. Siyacela ukuthi ube naloyo phakathi kwethu, basize abantwana bakho, balizwe balenze izwi, bangabi ngabalizwayo kuphela. Namhlanje sifunda ukuthi umuntu ulalela ngenhliziyo. Siyadlula ekulaleleni ngezindlebe zethu, siyolalela ngenhliziyo. Umuntu uma ilalele ngenhliziyo uyenza. Usisake Nkosi lona loyo ofikile. Ihlale izwi, lingathathwa izinyoni zezulu, lingaweli endleleni, kodwa luwele emhlabathini ovundile. Ukuze Nkosi uma seliniselwa likhule, ngoba wena okhulisayo. Thina abanye sizisebenzi kanye nawe. Thina abanye singamatshe. Masisondele kulelitshe legumbi elikhethekile elinguJesu Kristu Nkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Musa weNkosi yethu uJesu Kristu, nothando lukaNkulunkulu Baba, nobudlelwano kaMoya Ngcwele makube naloyo phakathi kwethu. Nkosi uJesu zibuyela ndibandla layo. Amen. Siyabonga kakhulu-ke, siyabonga uNkulunkulu. Sifike emaphethelweni enkonzo. Sasinesikhala ngiyalithanda leli iculo lifikile ivangeli ngesonto edlule. Ayisibalekile namhlanje lifikile ivangeli. Yazi ukuthi okuke sikasihle kanjani. Niyabona uma singathemelezanga senze into hayi leli awashithini.
25 to 12 injalo yabona sisheshe ukuphuma lokho. Siyabonga baba, sicela usithulele egameni lenkosi. Ngikholwa ukuthi akukho engivalela ngaphandle MC khona ukuthena. Oh, siyabonga sisinathi. Lifikile ivangeli esizweni sakwaZulu.